Uya kuphi? Ngiya ezitolo. Ngizohamba nawe. Uyothenga ini? Ngiyothenga izicathulo. Sesikhona. Asingene ngaphakathi. Nazi izicathulo. Kodwa ziyabiza kakhulu. Ngehlulekile. Uya kuphi? Where are you going? Ngiya ezitolo. I'm going to the shops, to the stores. Ngizohamba nawe. I will go with you. Uyothenga ini? What are you going to buy? Ngiyothenga izicathulo. I'm going to buy shoes. Sesikhona. Here we are. Asingene ngaphakathi. Let's enter inside. Nazi izicathulo. Here are the shoes. Kodwa ziyabiza, but they're expensive. Kakhulu, very much. Ngehlulekile. I give up.